Bingelela abalandeli be-channel esichaza kuyona amaphupho. Igama lami nguHlengi Wesibongo Wambotho-ke. Namhlanje nesifiso ukuthi ngike ngichaze ukuthi njengoba sekuJulayi nje okuwumhlangano wamadokodo oke ube sebuhleni, lapho sike sithole khona ithuba lokugezelwa imimoya abantu abasuke begezelwa umndiki nomndawo. Ngabe sengibathembisa abanye-ke ngasho ngathi uma kusukela kumhla ka-17 ngiyobe sengenza nje ividiyo before umhla ka-17 khona uyokwazi ukuzihlelela uzilungisele uma ufisa ukuyogezela imimoya yomndiki nomndawo. Kothi ngomhla ka-17 kusukela nje ngomhla ka-17 ngicela uthi uhlele ukuthi ngesonto elolandela lapho noma ngamasonto ayolandela lapho, amasonto ngeSunday, ukwazi ukulithola ithuba lokuthi ube yingxenye yokuthi kugezelwe imimoya le esuke inobungoma phela, le esuke iyimimoya esuke ihlupha abantu, uthola ukuthi ayigezekile. Uma usukade usulungisa izinto zakho, mhlambe waphuma egobongweni noma bakade uyisangoma noma ngabe kade uyinyanga, uyalithola ithuba lokuzogezelwa umndiki nomndawo. Ngoba lezo yikhwama sikhulumile ngazo, noma leyo mimoya nabantu abaphathiswa izikhwama ezithize, noma abantu ababekade besebungomeni abangaqedanga ukuthwasa, ababekade bedinga ukuthi ubenzele igobongo, emva kalokho uyabahlambulula. Ikona-ke lokhu bafowethu sekufikile leso sikhathi. Ngiyacela ukuthi uma uthola ividiyo kusukela ngomhla ka-17 wazi ukuthi kusukulowo masonto lawo yobe kukhona ithuba, liyatholakala ithuba lokuthi igezelwe imndiki nomndawo. Uma uza lana-ke, ma usuka kude ngicela uphathe ingubo bandla, ublankethi nje okwazi usumbathe, ngoba kuze kubuye ntambama uphathe into yokushintsha futhi. Uma unawo umNazaretha, into emhlophe, ingubo emhlophe, umuntu uma engena emanzini ungena ngokumhlophe. Ma unakho uphathe okuyingubo emhlophe ewumNazaretha. Mase kuba ukuthi uphathe nje ublankethi, ngishilo uphathe ublankethi. Abanye-ke sobe sesixoxa futhi uma ufuna ukuthi sikhulume kahle, ngoba njengamanje angene umuntu osebenzayo, ngicela ungisendele umyalezo nje, umeseji uyenze ukuthi uyeza kanje ungixoxele udaba lakho ngemeseji, sure ukuthi ukuze nami ngizokwazi ukuhlelela indlela ethize engaze ezokwenza ukuthi ukwazi ukuthi ungazitholi sesiphambana. Sukela nje shuthi namhlanje uma uthola ividiyo ngicela sixoxe nawe ukuthi uyafisa ukuza, mina ngobe sengenza uhlelo lokuthi uyokwenza kanjani. Kwesinye isikhathi abanye baseduzane bayakwazi ukuthola i-text aphindele emuva. Omunye uthola ukuthi usuka koMpumalanga, usuka mhlawumbe koGoli, lowo muntu ngeke azagoduke ngalolo suku ngoba kuhanjiwa kubuywe sekuyintambama kakhulu. Ngicela nje ungenzele umyalezo, ungichazele ngawo ukuthi usuka kephi, mina ngobe sengixoxa nawe ukuthi konje yini indlela ongenza ngayo ukwazi ukuthi ungazitholi sesiphambana, noma ungazitholi ungesenayo indawo yokuthi ukwazi ukuthi ulaleke. Cela uphathe ublankethi kuyabantu, uphathe nento ezokushintsha mhlampe nje noma ezimbili, yabona. Ngiyakucela nje lokho. Okunye sokuhlela konke-ke abantu makuthi bakwazi ukuthola ithuba lokufika ngala sixoxe konke, kodwa okubaluleke kakhulu yenza nje imeseji engichazelayo khona ngizoba nohlelo, sikhulume, sifonelane. Shuthi usuku lonke namhlanje ngizobe ngilindele nje izingcingo ey'sho ukuthi mhlawumbe uyafisa umuntu ukuza, ngibothi uhlela kanjani ukwenza. Ngithanda nokuthi ngibonge nakuba abathize abangifakele imali. Ngiyabonga, Nkosi nibusise. Mase ngicela kunosisi owafaka imali ewu-100 la kumina, wayecela ukuthi ngimchazele iphupho. Manje ngendlela iy'namba ey'ningi ngayo angisazi ukuthi uyena bani, ngizothini manje, yabo. Angisangididekile, kodwa manje ngizizwa ngibuhlungu ngoba wanginika lo R100, angikhulumile naye. Ngicela ukuthi mayethola le vidiyo angifonele khona sizokhuluma, sichaze lezi zinto ayethe uyafisa ngimchazele zona. Ngoba ngimchazele mhlawumbe ngesonto elidlule engifakele u100. Ngicela angifonele noma asende umyalezo osho ukuthi kwakuyena, khona ngizobuyela kuyena, ngoba awukho umyalezo osho ukuthi uyena owayengifakele imali, khona ngizokwazi ukubuyela kuyena sikhulume. Namhlanje ngicela ukuthi ngime lapho. Ngiyabonga-ke bakwethu, futhi nanokuthi akubona ukuthi ngiyekile ukuchaza amaphupho, ngizoqhubeka. Ikhona ukuthi ungipintshe ukuthola ukuthi kuzothi kushaya isikhathi sokuthi ngenze ividiyo sekuyilate bafowethu. Ubambeka-ke. Ngiyabonga, nisale kahle.